Sure mshana. Yeah mshana. Yeah. Mshana, awungephi 10 rand la ngifuna ukuthenga amaphilisi enhlungu. Malume ulimele. Anginawo 10 rand. Neshungu ngiyoyithengela ama-chips. Hamba. Ngeke behlala benganginika abantu imali nginje bana nembese. Sorry bhuti. Uncane mfowethu. Bhuti, nginenkinga la ngilimele bhuti. Ngicela bhuti ungisize ngemali encane. Amaphilisi enhlungu. Bhuti, anginayo imali. Amaphilisi akho malini? Amaphilisi bhuti angazi ngacheck ukuthi ayimalini. Kodwa mhlamba lapho ko 30 rand lapho. Noma malini onganayo mfowethu. Mangithenga amaphilisi enhlungu nje ngilale ngoba ngilale ebusuku. Ngilimele mfowethu. Hayi ngibone bhuti. Hayi imali nginayo mfowethu. Imalini le bhuti? 40 rand ngicatha ngazama la. 40. Yasungathenga ne-apple lapho ngaphezulu. Mfowethu ngiyabonga mfowethu. Awube right Mfowethu ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga mfowethu. Be right. 40 rand mfowethu. Thank you. Bafowethu. Ngicela ngisize bafowethu. Ungibani uzofuna ukusizwa? Ngumfana waqhulu ngapha oluni. Hawu. Umkhaya. Mfowethu ngilimele mfowethu. Phela nami ungasolundu wensizwa. Bhuti manje la ngashaya abantu bembamba inkunzi. Hayibo. Ngizokuze. Mfowethu ngilimele nje manje ngihlala ngedwa mfowethu la. Ngoba ngihlala ngedwa mfowethu akekho umuntu onginakekelayo mfowethu. Hayibo. Ungakuphi lolu laphana? Ngasemashona. Hawu. Wangakini. La ihlezi utshena khona emashona. Ila sibanga khona kakhulu. Manje ufuna sise njani emkhaya? Emkhaya wami. Mangithola imali yokufika emashona nje oluni. Ngoba ukhona umama mdala uzokwazi ukunakekela. Yazi ukuthini lokhawazela? Una iPhone? Ikhona mfethu ifona abayithathanga ngoba angishiye endlini. So inamba yakho lapha ngisenza uFNB inkinga mina la. Uyamsiza ni? Hayi ngicabanga uvele umgaxo nje e-wallet ayinto engizoyenza. Ukhaya phela lo cala. Okay, 072 Yeah. 14 Yeah. 39 Yeah. 02 abathathu. Naso. Now 250 lo. Hawu mkhaya. Ngiyabonga nathi ngena. Bonke ngiyakhuluma kabe yakho. Phela kubo kunje la. Yabo nje la. Babethi bangishanga ucelemba mfowethu. Eyishuma. Ayi nxa semkhaya. Uhambe kahle emkhaya. Bavuka la. 250. Awu. Yeah. Wenziwa yini ukuhamba unikeza abantu ongabazi imali ngempela? Hawu usho ukuthina lokho. Uyamazi nokuthi umnikeza imali? Umkhaya wami la. Hey. Isathekwini la. Uzothi unikeza umuntu imali ekubamba inkunzi. Ngabasela yikho into enjalo. Baso. Ngitshela. Ungasakutshela ngelinye ilanga. Amajida nginika 250. Ngisuka la ngaze ngishilo umqondo. Hayi kabi. Senganzile namhlanje. Usukwini. Hayi Sewenzekile. Asithi ungivusa nje. Ngilele. Kade ngisebenza namhlanje mfethu bengeke ngakuthini inkabi yami. Phela wena ubungivuse kabi wena. Ngingenalutho mangabe sekukhonto engihlanganisile ufuna ngikukhumbule. Ugasa ngicanga umthinta mfethu. Ufonela ugasa ngamabhiya amathathu. Khona imali engiyiphethe ngifuna ukuthenga ibhodlela. Ugasa mfethu ngifuna mfethu ukuthi ngimphuzise mangilala wamjida futhi uyangivusa mfethu wamjida mfethu. Uyabo. Uyivusaphi wena le mali? Ngeke uphike nami baba. Ngizwa ngawo. Akumthini? Izolo
Sihlale ilanga lonke somini. Hayi, mfethu mina uyakufika nami. Ngiyahulaza ngivuka ekseni. Awuthi ngithithi ugasa mfethu ngizama ukuthi ngimbheke ukuthi ukuphi izojabula inkabi. Yami. Mina nje sengijabulela ukuthi sizothola nanebhodlela. Yeah. Hayi kusazonyiwa. Hayi mfethu mina ngizothatha ngiphe nje imali. Uyisapho wena le mali kodwa siyeke. Hayi khululeke. Yodinga itoho nje lami mfethu. Iyangena. Sure Kas. Hello? Yeah bafwe. Nobhilita. Ukuphi? Sure Kas. Uthi ukuphi? Lalela ke mfethu. Uze la esiqephini la etavern. Khona imali yebhodlela mfethu la nginombhefu la. Manje ngiyabuka nkabi ukuthi ngiyasiphuza ungekho kabi nawe yazi uhleze ungiphuza nkabi yami. Hayi akafika. Ya futhi uma ngabuza wedwa nkabe. Sure. Uyajabula. Hayi ngafika phela. Hayi kabi siyakhala namhlanje. Ayinja yegame. Asazophuza manje. Sivume wena. Uzobona makufuka ugasa. Ngifuna ukuthi bhodlela. Angibhemisi. Hayi phela ngifuna ukuthi bhodlela. Une-20. Ngithi step self la ngibhosa. Futhi bhodlela. Ngithi dash. Ya, hey inkaba ayisasafika ke la hayi. Yabona nendawo sesicephini igrand kakhulu bese igrand. Ya, indawo right lena. Indawo right inkabe yami hey ungabokhohlisela. Awena mako inkabe singahlali phela kanje. Ake sihlanganise kancane phela sithola ukuphuzwayo mfethu. Into enzekile la. Lapho khumbula ukuthi ngiyenza imali e-wallet le eksene belibele bepotozile efama bandage. Yeah. Ya ngibona ukuthi ngeke ngikhethe ukuthi ngiphuze ukuthi umuntu omnye uyasizakala. Hawu. Kanti manje bese kuyimali yakhe yokugcina nje. Awu bengiyogcina bengizowenza njalo ayile. Elimele poto kwaphela lami. Hayi, akusenani ke wenkabi sesobuye sibone ngelinye ilanga ngizobamba amabhiya amancane. Yabo. For ukuthi sishaye sobabili. Okay, hawu kwakusebenzile phela. Khuleka sisonke sabandawana. Ya. Yabona kabebe. Mina ngivume. Mina ngoma fambe konje ngedang bani mfana. Namhlanje anginamali. Lapho ngiba nemali khona. Kahle lo gwayi lofuna bengubambele ubhema kanje. Kanje. Hayi ukuthi ubamba ugwayi wami wena ungenamali. Mama isiphiso nayo. Kodwa uyinkabi. Uyinkabi. Mawuzofesa nje. Shaya phone. Hayi madoda sifuna kakhulu. Mika ncane iphone. Hayi kunemali phela mfana ufuna uze umthetho wami. Kodwa ke awusho ke wenkabi. Lensizwa le oyisizile. Sangayibona. Ngisayibona. Sangayibona. Uye emakhaya ngiyibona impela mayibuye emakhaya. Uhlangana naye nje ngabe uthi uye lo mbheme ngimsezile. Ya mayisisindile ngiyibona iyo le futhi ngiyathemba uyojabula noma engibona. Oh. Hey, yakuzwa. Yabona ke mina ngifuna ukukutshela ngoba ngiphuza nje la mina ngiyayibala. Awumbuza le nsizwa le ikhuluma kakhulu lapha le tafula. Uthi ayifani. Hayi. Netswebe yawo mangiyibuke. Ish iyele khona. Hayi. Uyena phela lo muntu adomnikeza imali lo. Le mali yakhe yokugcina ongikhalela ngayo. Njobe ephuzo obhiye lapha isemakhaya la. Hey wendoda. Awuqaqame lapha. Usho mina mfowethu. Sukuma. Oh hey man. Usumela manje. Usumela. Bambe lokusukumisa isiphuza kanje. Lo muntu akalemele lo muntu. Hayibo. Ndoda, ungiphuza kabi. Endoda yenzani manje? Hayibo. Wemkhisi. Shonka. Akathi akho lutho. Hayibo. Akanalutho. Umqemane lo muntu. Hayibo. Abafundisha abanegazi belapha. Hayibo mfowethu mina ngiyazi into leyo ukhuluma ngani? Wemkhisi. Kwenzakalani le ndoda? Uyena u250 lo. Amaxhoba avalekile. Hawu lo muntu. Hayibo. Madoda. Ngikhuluma ngani mfowethu? Ngikhuluma ngani? Ake ushwela lo. Ngikhuluma ngani? Wendoda. Ya. Awazi, kahle uyisigebele wena. Ngani? Hlala phansi kahle. Hlala phansi. Hawu. Hlala phansi. Ungwabe khale ngahlibe busy kakhulu. Hawu. Ungaphathi kwesikhathi eshesha kanje. Hawu. Uyoshesha ufike ezulwini. Uzamkwenza nje.
Hayi bengokuchama bengihlala phansi kahle. Good. Mana nkabe yami. U250 othi ekuseni namhlanje uthi ulimele. Ubulimele futhi sikubona. Wani ufuna ukuphuthuka emakhaya. Angiyazi le nto mina. Awuyazi. Uthetha le mali othenga lokuyani. Hayi u350 wami lo ngiholela imali yami mina. Imali uphika ukuthi umfethu uphe imali. Hayi mhlawumbe ukufana kwabantu mfethu. Hayi mina angazi ngimbona. Angimazi umfethu lo. Hayi angimazi ngempela mfethu. Ifona bani? Eyami le phone mfethu. Okay. Vula ifoni. Yindaba ngivulele mfethu. Vula ifoni. Ah, Vula ifoni. sengivulile mfethu. Cheka ngena ngo message. Mase ngiyawadelete mfethu. Okay. Ngiyakufonela ke manje. Mfonele nkabi, mfonele. Sesidlale lento le. Umfethu Udlala kwabafana le ukhuluma nabo yami mfethu. Awusazi manje wena. Mfethu ukhuluma ngani kwenzakaleni mfethu? Impendulo uzoyithola khona manje. Kwenzakaleni? Yini uzozwa ngenye into. Mfethu ukhuluma ngani kanti vele kwenzakaleni mfethu? Nayo yini? Yinjani? Manje ngishaya inamba yami. Lo mali leyo futhi bengifukuthenga ukudla futhi bengilambile futhi. Ukudla lokho. Oh, Ukudla lokho. Utshaphi ngomngane bengihleli naye. Uphikani phona? Hlatswa ngehlamvu. Uchazana, uchaza uDodo. Ngithi mina bhuti lo mali bengilambile ngayibuyisa ngayibona. Ulambile ubhiya. Wena ngibulala khona manje. Mina mfethu ilo mali ngayibuyisa futhi bengilambile mfethu. Bengilambile mfethu. Ngayibuyisa lo mali mfethu. Ngixolisa kakhulu. Ungayibuyisa? Yebo. Lalela ke. Sesikufundisa ufuna ukuthi ungaphinde. Ungaphinde Oh, phela. Kanjalo. Yini manje futhi? Ngani noma bengigcobe ngonyawo nilana. Mshani, awuzothethisa mina. Angimine ngithe hamba ebusuku uzubanjwe inkunzi. Ya. Uncle. Ya sondela kancane sengimbizile nofana wemoto u2 nje manje amfakela nanemali. Kwani ufuna imali nofana? Hayi ngimfakela u500 kuphela. Ngisizile ngilalanga ebusuku. Awuma ngiphumula kancane. Mshana phela uzophumula nasi esihlalo usuyafika kuso ngiyaphuthuma ngiyahamba. Ijahe kabi. Uthe usesukile umfana wami. Ya umshilo nje nga2 usendleleni. Abagcole kanjani khona esibedlela inkinga onesi bazovela benganginaki lapha. Ya hlala kahle. Ayikho into esingayibeka la malumba la. Hayi khuleka be phansi. Ya lubeke phansi. Yabo nje malume la bengibaleka la ngobona ibhloko elinjena nje. Ngene ihlahleni baleka lana ngigwaze isigodo ehlathini ngibaleka nkosi ngivulela. Uze nizoye kuhambe ebusuku. Uncle ngeke ngiphinde ngihambe. Hayi kulungile mshana naye ngithatha ifoni ngizole umuntu wemoto uthukephi manje. Ngabonga malume. Ngibona. Ya mfana. Yebo njani? Akuphila. Hayi siyabheka ngizochecka naye inkabi ukuthi inkosi yami ilale kanjani. Hey cishe bayibulala ingane kadadewethu abo Scotland. Ayiyona bayithashile izolo nje. Isihleli lapha siyaphuza kwaqhamuka abantu abawu2 bathi baqole u250 rand. Hayi bamthasha. Bengithi mina bam dubula ngoba ngithi. Hey! Ngahamba ke kodwa. Angazi. Hey, yabo nje bengithi impela bamshana ngithi. Uncle lodwa ngayichaza kahle mina uncle labantu bengifana. Mshana. Namhlanje ngiyeke ukuye emsebenzini. Ngaphinde futhi ngahlukana nemali yami u500 rand ukuze ngikwazi ukuqashela imoto ukuyisa esibedlela. Utheni wena kimi? No, ngithe mina uncle Akusekhona ukubanja inkunzi lokho. ngayichaza kahle uncle. Mshana usuqola abantu manje. Labantu bebengifanisa uncle. Bavele bakusukela nje. Nanga umuntu obekhona ubona bebengifanisa labantu. Hayi mina bangikhiphela isibhamu.
Mshana. Akho moto akubizela yona lo mfana ngabuye. Futhi imali yami ngiyayifuni. Le uyazi ukuthi le mali bengivele ngibole kumashonisa manje le mali ngiyifake lokhozi. Ngiyayifuna ke mshana le mali zobe siku 800 mayibuye. Hawu. Ha, uba ubethe utshwala. Hayi uyena obekade ngibizile. Ubuyithatha imali othenga utshwala. Hayi wena. Mshana uyithatha imali othenga utshwala. Mshana siyabheda isimo sala endlini. Wena ngiyasebenza mina ukwazi wena ukuthenga utshwala nje. Uyadla uyafubela nje wona into yaziyo le. Umalume uzongithuna ungangishaya kanje ngilimela kanje malume. Awu malume. Ngiyayifuna imali yami. Kungenjalo ubuyela le. Malume ngicela ufone umuntu. Hey! Ngazi umuntu wayesokwenzani wakhona la. Uncle. Wakhiya manje endlini uncle. Ngiyakhiya la. Usuqala uzuqola abantu angithi. Ngiyakhiya la uzozungenela endlini sengibuyile. Endlala. Futhi uzoqola mina egcineni. Uncle ngizobuya ngasikhatheni uncle. Uhlangana futhi uzobuya. Hey, ngendlala wena kusho ukuthi kahle uzoqola mina ngoba uqola abantu wena ngithi. Okulandela uzoqola mina la endlini. Mangifuna ukuya toilet. Etoilet? Uzobona uswenze njani khona la khona. Hlala. Malume ngicela ngiphathe amahewu mawubuye. Mina. Amahewu. Wena hlatho ucanga ukuthi ngidomkopo ngesilima ngesituphu. Ngani manje? Qhubeka qola abantu uthengela amahewu la. Angihlanyi mina. Uwe njalo wena. Wena uwe njalo. Awubuthi ngithini mina waphela ukwenza le kanje vele. Khuluma too much. Hamba kini. Mina bengazi ukuthi uyisigebengu. Hayi.